Angibulise ingane kaNkulunkulu noma phi lapho nikhona ngegama lenkosi yethu uJesu. Bengisathi ke kwazi kwamnandi uba sihlangane futhi amasabatha ngamasabatha sinesidlo sethu sikamoya through isifundo sesikolo sesabathi. Kimina ukulala ngivuke kuyinto enkulu kulamalanga ngenxa yokuthi sonke sesibonela bazalwane ukuthi ukucimeza nokulala kulezi insuku kuyinto elula 1 2 3 go on umuntu hambini. Ngakho ke asibonge uma sisaphila kuwumusa kaNkulunkulu. Angiwamukele ke esifundweni sethu sesishiyagalombili esithi nje ke ukusebenza njengoJesu. Ngaphambi basiqale ake sithole umkhuleko. Baba usezulwini, yiswe inkosi yethu enguJesu iba nathi. Sibona ithuba elimnandi lokufunda ngendlela zakho zokusebenza kwangasi singafunda kuwe wena thisha wethu omkhulu, umzekelo wethu weqiniso kuba nathi sisebenza lesikhathi sethu emphakathini nakulo ibandla njengoba nawuqobo wasebenza. Sicela usiholeke nabo bonke abazale inkonzo ngoJesu ngiyakhuleka zibe phakade. Amen. Isifundo sethu ke bazalwane sinendimana elapha ku Matthew 9 uverse 36 ethi ke uJesu wabona ixuku wazizwela, wathinteka ngokuzizwela, eyibona ikhathazekile ihlakazekile njengomalusi noma njengezimvu ezingenaye umalusi. Ngiyacabanga ukuthi sibona isifundo sethu nesihloko sakhona nendimana yethu kuhlangana kahle kakhulu ukuthi uJesu Kristu ukusebenza kwakhe la emhlabeni nathi asibe nakho ukuthi masibona abantu sibahawukele. Vele abantu bakithi abanamalusi bayizimvu ezihlakazekile ngaphandle baze babuye kuJesu umalusi wethu njengebandla. Ngithanda nje ukusho ukuthi uJesu Kristu wayebanaka ngeqiniso abantu. uJesu wayefuna okuhle kubo, kokukhathaza abantu kwakumkhathaza naye. uJesu wayefuna abantu ukuthi kumsebenzi wakhe wayetshengisa ukubazwela abantu ngedingo zabo zonke, izidingo zenyama, zengqondo, zikamoya kanye nezemizwa nokuthinta inhliziyo. uJesu wayevula amaqiniso phambi kwabo kubangena enhlizweni zabo njengoba wayefundisa. uJesu Kristu wayelapha ngisho abantu abanochoko nabavalekile amehlo bengaboni nabangezwa endlebeni. Wayebakhula nabanamadimoni, wayebasuthisa abalambile, ebanaka abasweleyo nabadingayo, athinte impilo zabo ayiguqule. Ngithi abangibheka nje lawo magama ngathi inkosi iba nomusa kithi njengebandla. Kuba ngathi siyifuza le nkosi yethu uJesu lokhu sikwenze ngendlela efanele. Incwadi ke ejwayelekile lapha ebandleni iMinutes of Healing page 143 kulamaphuzu amahlanu abonisa inkonzo kaJesu kuphela esingayithatha nathi sisebenze ngayo ufinyelela kubantu. Okokuqala uJesu uhlangane nabantu njengoyena ofuna okuhle kwabo, watshengisa ukubazwela okanye bahawukela, wayehlangabeza izidingo zabo, wayese ethola ukuba athenjwe yibo. Ekugcineni iphuzu lesihlanu wathi kubo ngilandeleni. Ikhathi eningi lamazwi ukuthi ngilandeleni aqhamuke ekugcineni sekwenzeke konke okunye okuhle nokuningi uJesu Kristu asebenzele khona, athi-ke meqeda besithi ngilandeleni. Nathi-ke ngathi singafuza yena uJesu Kristu sithi asihambeni bazalwane siyokhonza, kodwa sesihlangabezela izidingo zabo njengoba sesiyibona abantu bezenza phakathi kwethu. Ingqondo kaJesu-ke kubantu yayingqondo njani na? uJesu Kristu wayenengqondo enhle kubantu. Sonke isikhathi wayebheka okuhle kubo, sonke isikhathi wayebenza bakwazi ukukhipha okungcono kubona. Ubeka nje leyo nkulumo ngokuphathekayo. Uyazi uma umuntu uzombona bese uyamncoma, lo muntu naye ngempela wenza kahle ngoba usenconywe, usekhuthaziwe. Kunomuntu omgxekayo noma ethi uyenza usedikibele vele
ngenxa yenkulumo osuyenzile. Abantu bosuku likaJesu ababemphikisa bengamthandi babemsola ngokuthi umukela izoni adle nazo. Kungcono kakhulu ukusolwa ngaleyo ndlela kunokuba sinconywe ngobufarisi nangokuganga ngevangeli. Lapha sithola ukuthi into enkulu kakhulu engiyifumane isemqoka indaba ukuthi uJesu usifanisa naye. Hlobo zami, uJesu uthi mayichaza ngaye uthi yena ukukhanya okufikile ezweni. Abese sizothi nathi nesikhola nguye siwukukhanya kwezwe. Aphinde athi futhi susawuthi wezwe, Matthew 5 verse 13 and 14. Amazwi amahle kakhulu lawo bazalwane. Uma uthi uyabuka laphaya kuJohn 1 verse 9 sengimshilo ukuthi uJesu ukukhanya okwezwa ezweni kwakhanyisela bonke abantu. Sothi umuntu ongakubona ukukhanya uyena nje ungabona ukukhanya kodwa kwafika ezweni and ukukhanyela bonke abantu. uJohn 12 verse 46 yena ube mnandi kakhulu mangemfunda la uJesu ethi yena uzile njengokukhanya ezweni ukuba bonke abantu bakhole nguye, and then mase bekhola nguye bese ubumnyama bungaphinde basibekele. Into lapha engiyifundileyo ukuthi uma siza kuJesu bazalwane sifike ekukhanyeni okumangalisayo okuqinile. Kanti uPhilip 2 verse 15 yena uyasibonisa ukuthi thina ngokwethu-ke kufanele singasoleki, singabi nacala emhlabeni omubi nongcolileyo esiphila kuwona, kodwa sikwazi sikhanye njengokukhanya emhlabeni. Ubottom line nje la uthi uJesu lokho ayikho ufuna abakhonzi bakhe nezisebenzi zakhe zibe yikho. Yilapho-ke ivangeli liyoba namandla khona uma ekukholeni kwethu sesifuze lowo esikholwa nguye. Bazalwane, ngithanda futhi ukuthi sibhekela isigaba sokuthi uJesu waphathe kanjani abantu, ukuphatha kaJesu abantu. Inhloso kaJesu enkulu kwakukhipha okungcono, to bring out the best in people. And noma izimo beyiphika kangakanani, zinselelo ey'ngakanani, uJesu usabele ngomusa. Ivangeli kalokha lisiqophela inkulumo ukuthi iy'xuku zamangala ngamazwi omusa ayiphumuleni wakhe, Luka 4 verse 22. ElikaJohane ivangeli lisikhombisa ukuthi kuJesu kwakhona umusa neqiniso. Lokho futhi kukhombisa khona ukuthi uJesu Kristu uma iphatha abantu baphatha ngomusa nangeqiniso. Kusho ukuthi-ke noJohn 1 verse 17 la esitshengisa futhi ukuthi uJesu indlela ayenza ngayo nababehlomile wayebaphuca izikhali ngenxa yamazwi akhe athintayo uma ngabe ekhuluma nabo, athinta inhliziyo zabo ngendlela ekhethekile. Lapha siboneke uJesu encoma indoda eyabe ingaseRoma eyisotsha, wathi ukukholwa okunje angakubona kwa-Israyeli, uMateyu 8 verse 5 kuya 10. Kanye futhi nale ndoda lena lapha kuMark 12 verse 34 umbhali iscribe uJesu athi mase sikhulume kahle wayesethi akude nombuso kaNkuluNkulu. Ngiyafisa kangaka ukuba la mazwi wajwayele nathi kwakhuluma kubantu ukuthi abantu abakude nombuso kaThixo. Amazwi-ke akhuthazayo agcwele umusa angamazwi anethonya elihle ekuphileni kwabanye abantu. Azama umprofethi waprofetha-ke naye wathi uJesu umhlanga ofecekileka kwaphula nomlilo nje omncane ovuthayo ngeke ucime. Ngamanye amagama uJesu bento azwela kangangokuba ubengakwazi ukuqeda ukholo lomuntu osanda kufika ekukholweni, kanye futhi nomuntu obuthakathaka enhlizweni yakhe. uJesu wayengafuni ukuthi amqedele amlimaze. Akuve ngifisa ukuthi lokhu nathi sikwenze bazalwane, ngoba ikhathi eziningi thina sikhuluma amazwi abulalayo kunamazwi akhuthazayo. Ikhathi eziningi singabefundisi okunye ukukhuluma kuvele kuxake nje, sikhuluma inkulumo yenza ukuthi umuntu athi ubethini umfundisi nomdala noma umholi ebandleni, ngoba sesikhuluma amazwi kwesinye isikhathi aqeda amandla. Ake sikhulume namazwi abuyisa ithemba kubantu bakaNkuluNkulu. uJesu lesukela kulapha kwakhe noma ukuphulukisa kwakhe isigaba sokuqala, lapha sithola ukuthi indlela kaJesu yokuvangela yabe ingakhona nje ukubeka ekhanda izinkulumo nokuyihlela kahle izethulo,
kodwa ibicebile futhi inamandla njengempilo uqobo lwayo. Sonke isikhathi uJesu wayehamba exhumana nabantu ey'dingo zabo ey'hlukeneyo, iy'dingo zenyama, zengqondo, zemizwa ney'kamoya. uJesu wayenolobilobi lokuba iy'dingo zabantu abanesizungu nosizi namakhanda abuhlungu nako konke okunye abalekelele ngokuthola injabulo nethemba namaphupho abo avuseleleke. Yazi lowo msebenzi omkhulu ofuna njengoba lesoqaphele namhlanje ukuthi siyawenza ukukhuthaza nokuqinisa ababuthakathaka ephile nasekukholweni. uJesu-ke wenze iy'dingo zabantu zaba ngey'hlangabezekayo ngenxa yokuthi wayeqonda ukujula kwazo. Wayekuze ekuphileni kwakhe uqobo ukudinga kwabantu ney'nkinga zabo engaxazululeki. Le nto ngisengasho ngathi hey bazalwane, inkinga exazululeki lapha zikhona. Abanye abakwazi ukuyeka ugwayi, abanye abakwazi ukwehlisa isisindo bakhuluphele kakhulu, abanye abakwazi nokuqoqa indlela abadla ngayo noma ukubamba ukukhathazeka, i-stress. Kufuneka sibe nendlela njengebandla esifundisa nesifunde ngayo kuba sesikhuluma sibe ochwepheshe, hhayi kuphela ochwepheshe kodwa bakhuluma ngempela sinothando kubantu. Abanye badinga ukudla, abanye badinga izindlu, abanye badinga ukulashwa noma ezokunaka ngezempilo. Yonke lento masibonakale sisiza ngayo. Abanye badinga ukululekwa ngezamakhanda ezasemshadweni. Kafuphi nje uma ufunda uMateyu 9:1-7 into evelile la ukuthi abantu baletha umngani wabo kuJesu. uJesu wabona ukukholwa kwabo, wayesethi kulo muntu kaNkulunkulu izono zakhe ixolelwe. Qaphela-ke la ukuthi babeletha umuntu ogula physically, kodwa uJesu wadlula walapha ngisho nesimo sikamoya, okuyinto uJesu ayenzayo leyo. kuMark 5:25-34 sibona lo muntu wesifazane wabamba umepho wengubo kaJesu. uJesu sebexoxeleke naye ethi ubani ongithintile njalo njalo, kodwa elikhulu igama elithi ndodakazi, ukukhula kwakho kukuphulukisile mokusindisile. uNkulunkulu akugcine, hamba ube nokuthula bese kuphela inhlupheko zakho. Uyazi la mazwi kaJesu ayengamazi ngempela ethemba. Ngakho-ke inkonzo kaJesu yokuphulukisa-ke bazalwane yayikwazi ukuba ibhekane nezidingo zabantu ey'ningi esingathi isidingo senyama nesemizwa, kodwa besidlula lapho izongena phakathi kwisidingo sikamoya. Ngithe uma ngicabanga la ngathi abantu abezimangaliso balapha nje kuphela inyama, na futhi bangayilapha ngeqiniso badlala ngabantu, kodwa abakwazi ukuthina inhliziyo yomuntu ukubuyisa leli themba lokukholwa nokucasha phansi kaNkulunkulu uqobo lwakhe. uNkulunkulu uyabonisa ukuthi ukuphila nje enyameni kulungile, kodwa ukuphila kwekamoya ikhona okuqonde kakhulu, ngoba ekugcineni noma singasinda siyobe sife, kodwa masiphila kwekamoya noma sifa siyophila. Ilawo magama-ke engiwaqaphelayo. Kwangathi inkosi ingasincede njengebandla siyibuze ukuthi thina njengebandla senzani emphakathini ukukhuluma ithemba nokuvusa ithemba nokuthinta umphakathi uzubone kuba khona kwebandla kuyisibusiso phakathi kwawo. Lokho engicela namhlanje ukuthi uNkulunkulu asifundise khona ukuze sikwazi ukuba utho olubalulekile nathi emphakathini. Uma siqhubeka lapha isigaba sesibili sokuphulukisa kaJesu, kuyavela ukuthi izintathu izinto uJesu Kristu ayexubanisa uma esebenza. Okokuqala kwakufundisa, okwesibili ukushumayela ivangeli lombuso, okwesithathu kuwukwelapha. Ngithe uma ngibheka la mazwi ngathi sikhona lapha nakulokuqala njengebandla, kodwa lokhu kokugcina asikafiki kahle. Ake singene baphiliswe abantu ngamazwi siwakhulumayo nangey'fundiso zezempilo esiyibuswe ngazo ezenza abantu bakwazi ukubalekela konke okunye. Elengithethe kakhulu izwi yilaphana ethi khona umbhali uJesu waphulisa zonke izifo nokugula konke okwakhona kubantu. Sengathi Nkosi yami nathi sinabetha abagulayo, esicela uNkulunkulu Nkosi yami asawukele baphile phela. Akukho futhi okunye singakuthemba kuphela nguJesu ongasiphilisela bona mayithanda. Sicela ngokukholwa kwethu okuncane kodwa sihloniphe nathi baphila bethu abagulayo. Le ngxubeke yokushumayela nokwelapha nokufundisa iyona kumele siyenze-ke nathi, ngoba ikhombisa ukuthi ekugcineni inhloso yaphakade ileyo yokuthi noma singagula kangakanani kodwa uJesu Kristu
wayeze kulomhlaba uba asiphe ukuphila kuchichime. John 10 uverse 10, uJesu weza ukuba sibe nokuphila kwaphakade okudlula konke okunye ukuphila okwaba khona empilweni. Sengathi-ke la mazwi engasiqiniseka nathi namhlanje bazalwane, sifune kakhulu kuNkulunkulu ukuthi ukusebenza kwethu kube nokuphila kwabantu esisifinyelele kubona ngokubakhulekela nokubanxusela enkosini, nokuba sikhulume nabo amazwi aletha ithemba ngezikhathi zonke. Indaba ithi-ke uJesu Kristu yini ebisemqoka kakhulu kuye. UJesu umlayezo wakhe kuMateyu 24 wawuxubanisa izigameko zokuphela kwesikhathi nokuchitha kweJerusalem, kodwa ngaphambi babuye ngokwesibili nangesikhathi sokugcina. NokuMateyu 25 umfanekiso le ehlukene kathathu, intombi eziyishumi, amathalente kanye nezimvu nezimbuzi. Le mfanekiso emithathu nje ikhuluma ngathi njengebandla ukuthi ake sibe ngabantu okokuqala amakhono esinawo asetshenziswe ngendlela efanelekile, bese sikhetha ukuba izimvu endaweni yezimbuzi, bese sikhetha ukuba intombi ezihlakaniphileyo kulezi ezisihlanu ezabe ziwula, thina sikhetha ukuba lezi ezisihlanu eshumini ezihlakaniphile. Lapha-ke indaba enkulu-ke yonke le mfanekiso engasenhla yambula nje into eyodwa. uJesu Kristu wayeza kubantu ezobahlangabeza zonke izidingo zabo. Le ndaba-ke ibonisa ukuthi akukho lutho uJesu Kristu okuthinta umuntu abe ekudembesela engakunaki, futhi khona-ke nokunye ukulamba indlala efihlekele, ukulambela izwi likaNkulunkulu nokuneliswa okutholakala kuphela kuJesu Kristu, okubona abantu sibafundise lokho namhlanje. Nathi-ke sesihambe lapha emhlabeni, asinalo ikhaya ngaphandle ukuba sesize siyithole thina ukuba singobani kuKristu, nokuthi-ke sibe ngabantu abagqokile kuyena ukulunga kwakhe, ngoba ngaphandle kokulunga kaKristu sihambaze emhlabeni. UTestamente Elidala abaprofethi baprofetha. Omunye u-Isaiah uthi, hey, abantu bagula yebya, Isaiah 1 verse 5, Jeremiah 30 12-15. Kodwa-ke uthi ukufa okukhulu nokugula okukhulu okudinga ikhambi, bazalwane, ukugula ngenxa yesono. uNkulunkulu-ke uthi uyakuselapha-ke nakho konke lokho, akwazi ukuba alungise umphefumulo yethu ibe ngelaphekile. Ilawo mazwi kafushane ngithi, Nkosi yami sisize, nami nje ngiyagula, ngicela ngilaphe uNkulunkulu. Angilaphe, ngiyagula ngokwenyama, ngiyagula ngokwemuzwa, imizwa yami inakho ukungabi mnandi, ngiyagula nangokuxakeka ngokomqondo, ngiphinde ngigule langakho futhi ukuba nezinto engiyibone ngingayithandi, kodwa ziqhamuka zenzeka phambi kobuso bami. Kodwa ngicela uNkulunkulu angilekelele. Ngiyaphinda ngithi ukufa kangempela okukhulu kakhulu lokwesono, okufuneka sinqobe isono, siphilele uNkulunkulu ngendlela yodwa lapha emhlabeni. Uma sisiya-ke ekugcineni, siyathola ukuthi incwadi-ke ma uzoyifuna ngathi ungazoyifuna njengoba injalo. Ithi, many have no faith in God and have lost confidence in men, but they appreciate acts of sympathy and helpfulness, as they see one with no inducement of earthly praise or compensation coming in their homes, ministering to their sick, feeding the hungry, clothing the naked, comforting the sad, tenderly pointing all to him, of whose love and pity the human worker is but the messenger. And as they see this, their hearts are touched, gratitude springs up, faith is kindled. They see that God cares for them, and they are prepared to listen at his word as his word is opened. Awuzwe nje mama wayethu uthini incwadini iqiniso feeling page 145. Uma ngibeka nje ngesizulu uthi abantu abanankolo kuNkulunkulu, abanasibindi nathemba kubantu, kodwa bayakujabulela uba bahanjelwe emakhaya ngabantu abazobasiza, bebazwela, bezokutshengisa ukuthi abafuneli dumo labantu nokukhokhelwa, kodwa bazobhekela abantu abagulayo, baphe abalambile ukudla, abaswele izembatho, abadangele babaduduze, babakhombe kuye uJesu onozwela. Thina njengezisebenzi zinceku nje bese bebona-ke inhliziyo yabo ithinteke, bajabule ukuvuke ukholo,
bese bekholwa ukuthi uNkulunkulu ngempela uyanaka, ikakhulukazi unake bona, bese belalela uma kuvulwa izwi kaNkulunkulu phambi kwabo. Indaba iqhubeka ithi-ke umsebenzi-ke ongenabo ubugovu kaJesu Kristu uvula inhliziyo, unqamule inhlaba yahlukane, bese kuba khona-ke nokusabela evangelini okudalekayo. Ibandla-ke njengomzimba kaKristu lidinga ukuthanda wonke umuntu, lidinga futhi ukuba lithumele kubo bonke abantu umlayezo ohlukile egameni lakhe. Liphinde futhi ibandla likwazi ukuthi liwenze lo msebenzi emhlabeni oyingozi noyincuphe, kodwa likwazi ibandla ukufinyelela kubo bonke abantu, liqhutshwa uNkulunkulu, bese likwazi ukwenza lokho alitshele khona. Libuye kuthiwa lapha-ke who wants to take them from here they are or from where they are and bring them to where they should be. Bese beliletha abantu kuNkulunkulu, ofuna ubadumele lapho bekhona, bathathe abasi lapho kufuneka babe khona. Kafushane nje, uma ngisigoqa isifundo sonke bazalwane, into enkulu engiyifunde kuso ukuthi njengebandla sesibuka manje i-application, kufuneka siqhube immission yethu njengoJesu novakelo lwethu njengoJesu, sikwazi ukubhekela hayi kuphela isidingo sikamoya kodwa nezidingo zonke umuntu asuke sesimbona ukuthi unazo. Uma nami ngifundiswa ngokushumayela eminyakeni yami yokufunda esikoleni emazingeni undergrad, ngafundiswa kwi-homiletics ukuthi before ushumayele ngomlomo intshumayelo, akuyishumayele ngamehlo nangey'ndlebe. Kwakuchaza ukuthi lokho buka ngamehlo iy'dingo zabantu, bese intshumayelo yakho uyihlangabeze, izwa iy'dingo zabo ey'ndlebeni, bese ngentshumayelo uyayihlangabeza, ubuyise ithemba kubantu. Yilowo mlayezo-ke namhlanje ngicela uNkulunkulu asisize ngawo bazalwane. Sesiqhamukile isifundo sadlula, kodwa bengifisa ukuthi noma sedlula isifundo sethu leli viki, kodwa kungabe sekudlula ne-content yaso, even ne-message yaso. Kwangathi i-content yesifundo ne-message yesifundo ibingasala yona ihlale, ikakhulukazi i-healing procedure kaJesu Kristu esizwe ngayo la esifundweni, ikakhulukazi i-method kaJesu eyiyona yokuminglisha nabantu, which was step number 1, eqhubeke njalo agcine ukuthi athi abamlandele. Siyibheke yonke lento ukuthi ibalekile, namazwi awakhuluma kubantu ababephelele ngamandla, nokubona ukholo kumuntu osuke egula noma kwabamlethile ogulayo, abeselitusa ukholo lwabo, abesexolela lo muntu izono zakhe. Kwangathi nathi iNkosi ngasibusisa, isinelise solokuneliswa kuyo nokuyithola kuyo ukuba singobani, ngoba ngaphandle kaJesu silahlekile, asazi uba singobani. Inkosi ibusise hlobo sami la ukhona iqiniso kulekelele kalamazi isifundo sikhulumile, engathi inkosi ngakubusisa ngaso masivala basishane nje ngomkhuleko. Baba siyabonga, sicela kube nathi, usifundise Nkosi uba silalele ukhondweni lwakho, sishumayeze abantu banawashumayela, sixube Nkosi ukushumayela, kufundisa kanye Nkosi yami nokuphulukisa, kube yona nto esingathi siyenza yonke yontathu uma siya emphakathini. Baba, njengebandla osidale sibe ise-center of influence, abantu babhekisa amehlo kithi, then from there babhekisa amehlo kuwe, ngathi siyibandla ababona ukuthi abathandi abanaka abantu. Sicela kamehlo akho nendlebe zakho nomlomo wakho kube ngokwethu, nendlela yakho yokusebenza ibe ngeyethu. NgoJesu ngiyakhuleka manje naphakade. Busa-ke Nkosi wonke umuntu le nkonzo yethu oyizwayo, umenza afuza wena njengoba nami ngiyicela ngokufanayo, bama sikufuze Jesu emhlabeni onje, sikwazi uba sibe ngabona sici, sibe ukukhanya emhlabeni omnyama, umnyama Nkosi yami engabusizungezi. NgoJesu siyakhuleka manje naphakade, amen. Thixo akubuseke till next time. God bless you.